ukuthi kuyingozi ukuzikela umgcotsho namanje ngisaba ukusho kubalaleli bonke kubabukeli bonke endaweni zonke ngoba usuku ungazingeli yena kodwa usuku uzingela uNkulunkulu uqobo yizwa nje abantu bazothi kuhlatshiwe noma athi uthiwa inkukhu nongabe imbuzi kuthiwa ayisiyanimema kukhona itiyana nje ekhaya likhona itiye phela lingamathibheke inkosi yezulu kodwa ngoba banamanga wayethoba ngakho ukuthoba kusezweni lenkosi waswagejana nokuthoba Nkosi yezulu leli bandla ukuthetha uJesu azolilanda yebo ngeke umzuzu uKristu ukufelo bathi ingane ayibhabhadiswa amen kodwa ingane iyabusiswa yebo kodwa ingane ibhabhadiswa mayisindala Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele, sibonge nepresence kaMoya oNgcwele. Sibonga ukuvikelwa nokuthandwa nje bazalwane, gcinwa emseni wenkosi. Siyabonga kakhulu. Nani nginibingelela abazalwane kwizindawo zonke. La kufinyelela khona le message. Kwabaqalayo nje ukuhlana nawe le channel. Ngizothi ungashintshi ungayindawo la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi la indaba lezi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu zimnandi lezi indaba omunye umuntu angayibuza ukuthi awuzimnandi kuphi indaba ekhuluma ngoNkulunkulu ngelinye lamalanga uyabona ukuthi zimnandi hopefully ubone usaphila amen kulo ongaboni ungaboni sewungale kwethuna sewaluza so nje ungashintshi ngifuna ukuthi ngithi ungashintshi ungayindawo hlala amen ekugcineni sothi masiqeda nje la ukubukela lokho uyobusizakala ngendlela esimangaliso yilokho engakusho siyabonga na subscribe na comment na like abazalwane sayibonga support channel partners siyabonga kakhulu yonke inhlobo ye support nje nilethayo nabadebe eqhamuka ngeminikelo mikhuleko inkosi yanazi nonke siyabonga nje futhi ayinigcine nibusisi njengoba nizwa nje angikho ngedwa impela ukhona futhi lo enimzwayo uyena impela umprofeti ulo umpostoli futhi ngiright mangisathi umprofeti uphethe konke umpostoli ungubane sinayena namhlanje ehamba nomongameli uDlamini hayi balokho bayasibusisa kulamalanga angifuni uqamba manga siyakhula siyadla nje impela ake sibabingelele siyabonga kakhulu isikhathi senu ngiyase respecta mina kakhulu nje ukuza nifike nithi hayi zile futhi siyaqhubeka la sigcine khona ngiyase respecta lesikhathi senu siyambonga siyabonga kakhulu baba MC wethu umphathi wethu wesiteshi studio sekota 2 Media ubaba uShabangu amen siyabonga kakhulu sibonga nomndeni wakhe ukuthi baba nalobumbano ukuthi baba uShabangu angapheli amandla lokho siqhubeke njalo silokho simbona noma sisemakhaya lokho nje emile uNkulunkulu emsiza zonke izinsuku siyabonga kakhulu nje lolo bumbano nje lokuthi hayi indaba zikaNkulunkulu ziqhubekele phambili siyakubonga kakhulu sibonge nomndeni wakhe wonke amen asinyefisi nje siyabonga kakhulu uJesu Kristu wasinaza saqhubeke njalo abagcini abayise phambili siyabonga kakhulu sibingelele emhlabeni wonke jikelele ngegama elihle lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha siyabonga kakhulu babukeli balaleli bethu kusuka kwabadala phezulu abantu abasha uSunday School egameni elihle lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha sithi siyathoba kakhulu ngokubuka lolu hlelo lendaba ezinhle uhlelo esithatha konke la ezweni likaNkulunkulu ekuthiwa lona liphefumulelwe linamandla yonke into elikhulumayo liqinisile nathi asinawo amandla ukuthi sisuse noma siede kodwa sithatha njengoba kunjalo ikona ukusilethelana ke bangcwele igama ngusiphelele isibongo ngokwadlamini ngumntwana omusha osindisiwe ngegama lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha ohlanziwe ngegazi bangcwele kuyisibusiso ukuthi ngihlale phakathi kwabagcotshwa ngimncane ngiyajabula kakhulu nami ngithola ithuba elihle kangaka
ukuthi ngibe phakathi kwabagcotshwa bakaNkuluNkulu bezothula indaba ezinhle yileyo mazwi enginibingelela ngawo babuke nabalali bethu esibathandayo kakhulu siyabonga kakhulu amen Amen. Siyambonga kakhulu ophilayo kwelihle igama lenkosi Kristu Jesu amen Yebo. omdala weinsuku Jesus owayekhona nokhona nophilayo ophila kuze bephakade. Amen. Siyabonga ekseni egameni lenkosi Kristu Jesu ngiyabingelela kakhulu endaweni zonke emagumbeni noma nomhlaba. Siyambonga ophila kuze bephakade. Sibonga nokufika nje kule ndawo esasho nomongameli ngiyabingelela kakhulu abagcotshwa bonke endaweni zonke nabalaleli bonke nababukeli balesi siteshi seKwatathomedia. Ngiyabingelela kwehle igama lenkosi yethu Kristu Jesu. Sibonga kakhulu nangomgcotshwa ubaba uShabango okaba kuhle ukuthi amlalele uKristu Jesu ingonyama kaJuda bayimvula kuye ngomoya oyingcwele ukuthi avule le platform siyangakho nalokho ngesiyeke ukubonga elithezwe lenkosi kwendawo lathi ningamcima umoya. Ngakho siyambonga kakhulu uNkulunkulu kwehle igama lenkosi Kristu Jesu. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu. Siyabonga nje hayi nabingelela kahle futhi. Hayi nje namazwi amnandi. Ayasikhuthaza nathi. Yebo udumo lonke ngolwenkosi. amen Ngeke samosha isikhathi. Hayi nje thina silaba nje uthi nje masiqeda ukubingelela singene endabeni. Nkosi Yesu. Nginikeza dina. Yebo. Siyambonga ke ophila kuze bephakade. Amen. Siyabonga egameni lenkosi Kristu Jesu. Yebo. Ngiyakhumbula ukuthi ngegeme edlule sigcina sagcinana sixoxa ngebandla lika Kristu Jesu elithezwe lenkosi ungabi nalwazi kuyabulala mayithi incwadi kaHosea sahluko 4 uverse 6 ithani babhubha ngenxa yokusololwa. Ngakho kuhle ukuthi namanje njengoba kakhulu nakulezi izinsuku njengoba sesenzuku zokugcina ukuthi uKristu Jesu seyabuya. Kuhle nokwazi nje ukuthi makukhuluma ngebandla kaJesu kukhuluma ngento enjani kusukelaphi egameni lenkosi Kristu Jesu. Ngakho namhlanje na ngomusa kaNkulunkulu sizoqhubeka khona lapho ukubheka ukuthi masikhuluma ngebandla lika Kristu Jesu njengoba sikhuluma ngebandla lika Kristu Jesu sibuke izinselela uKristu Jesu abhekana nazo kusukela ezalwa efika la emhlabeni kusukela ezalwa uma wakhe uMaria nobaba wakhe uJosepha. Ngakho soke sibuke nezonselela egameni lenkosi Kristu Jesu ngoba liyachaza kakhulu izwi lenkosi endaweni eziningi ukuthi uKristu Jesu wayekhona kusona emaphakadeni uza njena lana emhlabeni ezozalwa uMaria kodwa wayekade ekhona eka nobaba uJehova engakawadali ngisho amazwe nomhlaba. Ingakho encwadini zakhe kusahluko 8 mongayifunda kahle swako nje ku verse 22 izichaza ukuthi ungayivula mongameli. uJehova wangidala ngingukuqala kwendlela yakhe ngaphambi kwemisebenzi yamandulo. uJehova uKristu Jesu la yilapho khona ekhuluma khona athi uJehova wangidala ngingukuqala kwendlela yakhe ngaphambi kwemisebenzi yamandulo. Nkosi yezulu. Athi abothi ukuthi amazulu engabukhona engakadalwa amazulu nomhlaba kuze kuzodalwa nakho konke okukhona emhlabeni kuze kuzodala nabantu nje basikhona kusula kumuntu oqala uAdamu noEva kuze kuzoba nje manje wasikhona kungakadalwa konke uKristu Jesu ingonyama kaJuda impande kaDavida yayikhona wayekhona uKristu Jesu eka noNkulunkulu. Yebo awuqhubeke mbokabeli. ngamiswa kwaphakade kwasekuqaleni umhlaba ungakabikho. Ngamiswa kwaphakade kwasekuqaleni umhlaba ungakabibikho. Ingonyama kaJuda echazayo ukuthi wayekhona yena. Ingakho mawubheka laphana even incwadini kaGenesis kusahluko 1
uNkulunkulu esedale konke umuze sekhuluma uthi manje masenza abantu ngokufanele ukuthi basifuze babuse emhlabeni kukho konke esikudalileyo ngakho wekhuluma noKristu Jesu Nkosi yezulu amen qhubeka mongameli yebo lungakabikho udwa ngazalwa ingakabikho imithombo egcwele amanzi zingakasekelwa izintaba namagquma engakabikho ngazalwa Nkosi yezulu namagquma eqhubeka sazoqedela engakawenzi umhlaba namasimu nokuqala kothuli lwezwe engakawenza umhlaba uJehova uba uJehova uba uKristu Jesu wayekhona yebo eyindodana kaBaba uJehova amen ngithanda kakhulu masifika laphana kuverse 27 esechaza ukuthi ngazokudalwa kwamazwe omhlaba uKristu Jesu wayedlala yipi indima yena Nkosi yezulu amazwe omhlaba kusukela sedalwa qhubeka ekulungiseni kwakhe izulu ngangikhona ekulungiseni kwakhe izulu ngangikhona yebo uKristu Jesu uthi ubaba uJehova elungisa izulu ngangikhona nasekudwebeni kwakhe umkhathi ebusweni bodwa nasekudwebeni kwakhe umkhathi ubaba uJehova edweba umkhathi athi uJesu ngangikhona yebo Jesus lapho enza ukuba isibhakabhaka phezulu siqine nemithombo yodwa iphuphume ngamandla lapho enza ubaba uJehova lo sesibona isibhakabhaka nomphumela eminyango uyasibona isibhakabhaka simile siqina siwe irufu yomhlaba engawe uKristu Jesu wayekhona Nkosi yezulu amen ngiyayithanda le esoqhubeka kuyo qhubeka mongameli lapho emisela ulwandle umngcele ukuze amanzi angeqe izwi lakhe nalapho emisa izisekelo zomhlaba lapho uyabona ulwandle umuntu noma ungabona ligubha magaga kodwa aluweqa umngcele impela lagcina khona amen Nkosi yezulu amen cabanga imfula yonke ingena olwandle iyabonala emncane yemkhulu nemfula emkhulu esabekayo neyekhukhula abantu nokwaziwa mokwaphuza kuwo ngeke uzosinde ngisho imfula iyagcwala ngena ngakunemvula ezinkulu igcwala emfula kodwa ngeke kuze thi ulwandle ligcwalile loqumngcele inkinga eyodwa lumiswe ngokulalela izwi lika Baba uJehova Nkosi yezulu uthi uKristu Jesu lapho emisela olwandle umngcele wabo uJehova ukuthi uzowagubha amagagasi nemfula izongena kodwa uzogcina la amen Nkosi yezulu amen athi amanzi maswabheka imfula igcwala ngamanzi aqhama phezulu esibhakabhakeni lokho kukodwa kufanele abantu bamdumise uNkulunkulu amanzi imvula ezincane engabizwa ngemkhemezelo imvula ezinkulu nezize isatshwe nezidiliza ngisho imizi zenze yonke into zimukise yonke into egcine zingena olwandle imvula iqhamuka phezulu kodwa still olwandle agcwale amen Nkosi yezulu lokho kukodwa kummangaliso kuyisibona sesikhulu izwi lika Jehova imveli yalilalela lapho emisela khona ulwandle umngcele ukuthi lungeqi izwi lakhe uthi uJesu ngangikhona qhubeka amen uverse 30 bese siyama khona nganginaye ngiyingcweti yomsebenzi khona ngange yazi uJesu uyamathi uJesu ngangena ngingcwedi omsebenzi uyamathiwa lana kunengcwedi lemsebenzini yebo okhonthi into eziningi wezenza weyibamba mathupho kulethu Jesu yebo ngangena ngingcwedi omsebenzi uyamathiwa inkampani inengcwedi kule nkampani noma athiwe eyokuthunga izinto eyokwakha izinto eyokwakha hlobo lwento ezakho enkampanini noma athiwe eyokwakha uyamathiwa kunengcwedi yale ekhaya yebo ngisho umnikazi wenkampani wayihlonipha ingcwedi impela awuphinde uyifunde khona ngangena ngenjani khona nganginaye ngingcwedi yomsebenzi khona ngangena ngingcwedi omsebenzi mawufunda lencwadi le iyayifakaza incwadi kaJohane kusahloko 1 ngoka Johane awuyivule ingakho sizobe bese sibheka ukuthi njoba uKristu Jesu izwi lenkosi lisimvulela ngalendlela ngenkathi esefika emhlabeni iziphi inselela abhekana nazo
Nkosi yezulu. Amen. Ekuqaleni wayekhona ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Yebo. WayekuNkulunkulu. Yebo. EnguNkulunkulu futhi. Yebo. Njoba indodana kaNkulunkulu. Uyezi yayifakaza. Yebo. Incwadi besifunda kuyona iza. Ifakaza yona. Mawusu uqhubeka ngenxa yesikhathi kulungile Nkosi yezulu verse 2 Yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Kukho konke okuvelileyo. njoba ayingcwethe umsebenzi. Yebo. Konke kwavela ngaye. Yes. Ngaphandle kwakhe akuvela ngalutho. Amen. Mawujombela lapha kuverse 10 no 11 ngangifundela. Wayekhona ezweni, izwe lavela ngaye. Kepha izwe alimazanga. Nkosi yezulu. Weza kokwakhe, abakhe abamamkelanga. Weza kokwakhe. Ngwasingabakhe. Yebo. Savela ngaye. Hey. Ngenkathi uJehova edala konke. Yebo. Okukhona emhlabeni, okubona nokungabona. Yebo. So edala amazwe omhlaba. Jesus. Weka nendodana yakhe uKristu uJesu. Yes. Kuyiyona futhi eyingcwethe umsebenzi. Nkosi yezulu. Amen. Kuze kufike lapho ubaba uJehova ekhuluma noKristu Jesu ethi manje usesiqedile ndodana yami ukwenza konke. Manje senza abantu ke manje basifuze. Bese basifuze bafane nathi uqobo. Bese beyabusa emhlabeni basifuze nangokubusa. Babuse phezulu kwakho konke sekudalile. Nkosi yezulu. Ingakho sethi sizoke sibheke ukuthi njengoba lithi lenkosi weza kokwakhe. Inkathi uJesu eza nje ezozalwa kusukela ubaba uJehova sathuma ingelosi izokhuluma kuMaria ukuthi uzozala umntwana umqambi igama lithi nguJesu ngoba uyena ozosinda leli gama lisho ukuthi uyena oyosindisa abantu bakhe abantu abakaJesu. Lelo lizwi lelo futhi mawulizwa kahle ufunda kahle lefazela encwadi yezakha nalena kaJohane. Ngakho ziningi ezifakazayo ukuthi konke kwavela ngoKristu Jesu. Weza kokwakhe manje kodwa weza kokwakhe. Jesus. Weza kubantu bakhe. Yes. Kodwa abantu bakhe abamukelanga. Yeah. Ingakho athi sefikile emhlabeni bangamukela, bamelana naye, kwaze kwafela lapho khona obethe esiphambanweni. Kodwa abantu bakhe laba badalwa uye. Amen. Nkosi yezulu. Amen. Ngakho ke ingakho sithi soke sibheke ukuthi esefika ke ezeko kwakhe emhlabeni. Iziphi inselela abhekana nazo kusukela ezozalwa nalapho esezelwe. Nkosi yezulu. Egameni likaKristu Jesu. Ngiyafisa umongameli siye lapha encwadini kaMateyu kusahluko 2 uverse 1 nje no verse 3. Nkosi yezulu sesibheka manje inselela uKristu Jesu umdali wethu. Umdali wezulu nomhlaba. Nakho konke kwavela ngaye. Ngisho ulwandle njengoba sibuka isibhakabhaka phezulu ukuze siqine uKristu Jesu yena wayingcwethe umsebenzi ukuthi isibhakabhaka singawi. Siyathi isibhakabhaka ngoba sesibona nje egcineni samanzi kodwa lamanzi awawi mengawa angawumboza umhlaba ngeke kusale lutho emhlabeni. Nolwandle loba silibona njena imfula yonke ingena khona ingena ihambela ngokujwayelekile ingena ngisho igcwele ikhukhula igodi ikhukhula yonke ikhukhula imizi ikhukhula imoto ikhukhula yonke into kodwa ulwandle aligcwali ngoba lwasha lo baba uJehova ngezwi lakhe umngcele uthi lingaweqi umngcele lushalo ubaba uJehova enoKristu Jesu kakhulu uKristu Jesu kuyena ongcwethe umsebenzi. Yebo. Awungifundele verse 1. uJesu esezelwe eBethlehem laseJudiya emihleni kaHerodi inkosi. Bheka kwafika izazi eJerusalema zivela empumalanga zithi uphi lowo ozelwe inkosi yabaJuda na? Ozelwe eyinkosi. Uphi loyo? Ngiyathanda laphana masiqala uverse 1. Lithi asezelwe uKristu Jesu. Yebo. Usezelwe la.
usazalo uma wakho Maria basahleze naye emkhombeni wenkomo lapho ezalelwe khona ubaba uJehova egcineni kusenjalo uthumela uyotshela izazi ngengelosi ukuthi zihambe ziye kokhuleka kulona ngoba uzelwe eyinkosi ingakho zafika lana mazifika laphana inkosi ebusesikhathi kwakuHerode mazifika zifika uverse 2 awufunde mongameli uphi lowo ozelwe zibuza umbuzo uphi loyo ozelwe eyinkosi yabaJuda na uphi loyo ngoba uzelwe vele uyinkosi uzalwe eyinkosi yebo hayi ukuthi uzoba inkosi emhlabeni uzalwa kodwa uzalwe vele eyinkosi yebo uzalwe vele uNkulunkulu uze emhlabeni vele eyinkosi ewumbusi ewuNkulunkulu yes uphi loyo ngokwaxakeka yengakazi bekhona inkosi ezalwe inkosi wonke amakhosi abegcotshwa esezaliwe aze akhula kwazi kwafela lapho amakhosi khona egcotshwa konje nange simgcoba beyinkosi Jesus kodwa manje ukhetha uJesu uzelwe eyinkosi yo inkosi yezulu amen qhubeka ngokuba sibonile inkanyezi yakhe kwelasempumalanga size ukukhuleka kuye sibonile inkanyezi yakhe ukuthi khona ozelwe eyinkosi yebo bakhuluma lokho kwinkosi ekhona ebusayo uHerode yiko lokho kwenza uze uKristu uJesu kwakhe now lenkosi ebusa uHerode ingeka Kristu uJesu inkosi yezulu uze kokwakhe kodwa okwakhe kummukelanga uze kubantu bakhe abamukele awufundeke uverse 3 uHerode inkosi esekuzwile lokho wakhathazeka neJerusalema lonke kanye naye uHerode esekuzwile wakhathazeka neJerusalema lonke cabanga kuzelwe umsindisi yebo uNkulunkulu uqobo phela uzehlisile wazozalwa wazalwa wawumuntu njengezingane zonke kodwa uze kubantu bakhe kodwa abantu kabe bayajabula bakhathazeka Nkosi yezulu bakhathazeka bakhathazeka ukuthi uzalelweni wakhathazeka uHerode neJerusalema lonke bakhathazeka verse 4 isibheka lana ngesineke iyinselela nje uKristu Jesu abhekana nazo esezelwe kusukela ezelwe Nkosi yezulu amen babutha bonke abapristi abakhulu nababhali besizwe wabuza kubo ukuthi uKristu uza kuzalelwaphi base bathi kuye eBethlehem laseJudiya ngokuba kulotshiwe kanjalo ngomprofeti ukuthi nawe Bethlehem uyezwa lana manje ufuna ukuthola kahle Nkosi yezulu amen ukuthi uphi loyo yebo ozelwe manje ubutha bonke abapristi ngoba ukuthi abapristi bazokwazi ukuyazi le ndaba nababhala abalandela kahle indaba zembhalo sebeyamtshela ke bathi hayi eBethlehem laseJudiya ngokuba kulotshiwe lokho kanjalo ngomprofeti ukuthi nawe qhubeka mongameli kulotshiwe kanjalo ngomprofeti ukuthi nawe Bethlehem lize labaJuda kawusiye omncane nakanye kubabusi bakwaJuda ngokuba kuyakuvela kuwe umbusi oyokwalusa isizwe sami uIsrael nawe Bethlehem awusiyo omncane kwakuyovela umbusi oyobusa uIsrael lana kuvela ukuthi inselela lezo uKristu Jesu abhekana nazo kuswela emncane ngokwasenyameni eyingane ezelwe esagoniwe uma wakho Maria Jesus amen yabo yebo ngakho masingafunda kahle siqhubeka kodwa ngenxa yesikhathi sizomala kodwa umlaleli usengayifundela nje qhubeka nesikhathi sonke ngenxa yesikhathi sizojombela lapha bese sobheka ukuthi
kulezi inselela lezi sokwenzekile konke uHerodi wabutha abantu bonke besizwe sakhe wazwa kubapriest nakubabhali bamtshela ukuthi hayi imbhali ibhale kanjena kosezulu. Amen. Ngakho ngenxa yalokho wakhathazeka base bemzingela. Ngakho uKristu uJesu esezelo waphila impilo ecabanga uyena omnikazi omhlaba wamazi nomhlaba kodwa waphila impilo yokubaleka. Angifundele uverse 13 to 15. Jesus sezimukile bheka ingelosi yenkosi yabonakala kuJosefa ngephupho ithi vuka uthabathe umntwana nonina ubaleke uye eGibhithe. Cabanga vuka uthabathe umntwana nonina wenze njani? Ubaleke Josefa. Cabanga iyinselo uKristu Jesu lesi abhena zezelo. Waphila impilo yokubalekiswa emncane nkosezulu. Uze kokwakhe kodwa okwakhe abamukela uze kubantu bakhe abantu bakhe abamukeli. Ingakho namhlanje akushuyelwa izwi lenkosi kusaqhweka lowo moya loyo abantu abamfuna uKristu Jesu kodwa bona abantu bakaNkulunkulu abantu bakaKristu Jesu abantu bakhe badalwa uye. Nkosezulu. Amen. Qhubeka. Uhlale khona ngize ngikutshele ngokuba uHerodi uza ukumfuna umntwana ukuba ambhubhise. Nkosezulu. Useyatshelwa ke nengelosi vuka uthabathe umntwana Josefa nonina ubalekele eGibhithe. Uhlale khona ngize ngikutshele mina ngokuba uHerodi uza kumfuna umntwana ukuba ambhubhise ukuba ambulale. Vuka Josefa uthabathe umntwana. Ngena ngasoxoxa ngale ndaba. Umuntu ozale umntwana nokhuleliwe ukuthi aza umntwana uMaria. Kodwa athi uyezwa lana ingelosi mayifika ifika ikhuluma ayikhulume kuMaria ikhuluma kuJosefa. uJosefa uzodlala indima yokubalekisa umntwana nonina. Nkosezulu. Ngakho ngena ngasoyiqoqa indaba kodwa mhlambe kwesisikhathi makuhle enkosini ukuthi phakathi kwindoda nomfazi. Indoda kahle ngokaNkulunkulu ekiphi iposition unkosikazi ukiphi iposition owesilisa ukiphi iposition owesifazana ukiphi iposition. Nkosezulu. Amen. Qhubeka mongameli. Wavuka ke wathabatha umntwana nonina ebusuku wamuka waya eGibhithe wahlala khona waze wafa uHerodi. Nkosezulu. Ukuze kugcwaliseke okwakhulunywa inkosi ngomprofeti ukuthi ngayibiza indodana yami iphume eGibhithe. Nkosezulu. Amen. Nkosezulu. Wavuka uJosefa wamthatha umntwana nonina bahlala lapha eGibhithe lapho abaye khona waze wafa. Ngale nkathi bona bebalekiswe beyale uba uJehova usala uyaqeda kalaba abazingela umntwana. Ngoba ingakho ngikholwa futhi ngokukholwa engingangabazi ukuthi kuyingozi ukuzikela umgcojo. Namanje angisaba ukusho kubalaleli bonke kubabukeli bonke endaweni zonke ngoba usukungazingeli yena kodwa usukuzingela uNkulunkulu uqobo. Athi yabona uKristu Jesu wayehlisiwe esempilweni esezingeni lomuntu labantwana bonke kodwa ngale nkathi uHerodi emzingela uNkulunkulu baba uJehova waqeda ngoHerodi. Amen. Nkosezulu. Ngoba inkinga uzama ukumelana noJehova uqobo yena bothi uzingela umntwana kanti uzingela uNkulunkulu uqobo uzingela uNkulunkulu wamdala. Nkosezulu. Amen. Verse 19 no 20 ngoba bahlala eGibhithe waze wafa uHerodi ingakho wakhula ephila impilo yokucasha. Angifuna verse 19. Kepha uHerodi esefile bheka ingelosi yenkosi yabonakala ngephupho kuJosefa eGibhithe yathi vuka uthabathe umntwana nonina uye ezweni lawaIsrayeli ngokuba sebefile ababezingela ukuphila komntwana. Mawukhumbula kahle even uMoses ngekathi uMoses
Nkosi yezulu ebalekile ebaleke eGibhithe Nkosi yezulu inkosi yaseGibhithe eyayifuna umbulala uMoses kwani masethiwa akabuyele eGibhithe uMoses esethutha okhipha abantu abankulunkulu Israeli watshelwa ukuthi usefile Nkosi yezulu Amen uFaro yes Nkosi yezulu amen uMoses wehambe ebaleka nake ebaleka ngenkathi inkosi ibe nenkinga yokuthi isizwe yethu uMoses ubelwela abantu labakezeni kwaphela wekhule khona ekhula njengendodana yenkosi yesizwe Nkosi yezulu nalana ilisambulo okufanayo ukuthi uKristu uJesu wabalekiswa kodwa kuthe mase uNkulunkulu eseqedile ngalono zingela ozingela uKristu uJesu wathi wavuka uthatha umntwana ubuyele khona sebefile ababefuna ukuphila komntwana befuna ukumbulala kuba bambhubhisa Jesus Nkosi amen verse 21 wasuka ke wathabatha umntwana nonina wafika ezweni lakwaIsrayeli kepha ezwa ukuthi sekubusa uEkhe lawo eJudiya esikhundleni sikaHerodi uyise wesaba ukuya khona esiyaliwe nguNkulunkulu ngephupho wamuka waya kwelaseGalile Nkosi yezulu amen Nkosi yezulu sasuqedela wafika wakha emzini othiwa iNazaretha ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa ngabaprofeti ukuthi uyakubizwa ngokuthi umNazaretha ngoba uma uKristu uJesu ethi ngize kogcwalisa abaningi badidethe uKristu uJesu kusho ukuthi uzogcwalisa ngena sonke esikhulume segqile ngakho ngoba abaningi baze noma sebebaleka insindiso bathi hayi phela uKristu uJesu wazogcwalisa ongathi wazogcwalisa ukuthi noyebekwenza okuronge nokuhlaba kwabinkukhu nokuhlaba kwabimbuzi ukuhlaba inkomo yonke lemsebenzi ebebeyenza ebukeke eminye ngathi semazingeni amancane nesemazingeni aphezulu enye bazi bayibiza ngamatiya Nkosi yezulu uyabona amathizwe lenkosi encwadi kaJohn kusahlu 8 verse 44 lithi uSathane ongumqambe manga noyise wawo yizwa nje abantu bazothi kuhlatshiwe noma athi uthiwa inkukhu nongabe imbuzi kodwa hayi siyanimema kukhona itiyana nje ekhaya likhona itiye phela lingamathibheke Nkosi yezulu kodwa ngoba banamanga bathi kuzodliwa inyama yembuzi bathi kuzophuzwa itiya Nkosi yezulu utho kwalelo tiye futhi aziyo kophuzwa kuzodliwa inyama yembuzi mhlambe yenkomo egcineni utshwala futhi obukhona kodwa ngenxa yamanga kwakonke lokhu kuphansi kaSathane uyise umqambe manga noyise wawo baphila emangeni Nkosi yezulu yebo amen lana siqale safunda izwi lenkosi encwadi leZaga singafika eTestament elisha okukhomba uKristu uJesu uzalwa nje uyazazi ukuthi yena uyinkosi yamakhosi phela kwakufihlekile kuyise nonina kwakufihlekile futhi nakubantu kunjalo Nkosi yezulu ukuthi wehlisiwe waba ngumntwana wabe sezingeni lobuntu waba sezingeni lothi naye aphile kule nyama esiphila kuyona sabantu kwangasho ukuthi akaseyena uNkulunkulu Nkosi yezulu sizoke siveza phana ukuzazi kaKristu uJesu nomsebenzi wakhe kusukela esakhula esemncane Nkosi yezulu ngiyafisa ungifundele mongameli laphana ingakho masithi sikhuluma ngebandla kaKristu uJesu kumbule ukuthi seliqande kusukela uKristu uJesu efika emhlabeni kusukela ezelwe nezinsela zonke nomzima bonke abhekana nazo egameni leKristu uJesu kwezokhulunywa ngaleli bandla kaKristu uJesu azobuya ezolilanda lezi insuku elisa kubaba uJehova Nkosi yezulu Luka 2 verse 46 kwathi emva kwezinsuku ezintathu bamfumana ethempelini ehlezi phakathi kwabafundisi ake ngiyiqoqe kancane ebezwa ebabuza ake ngiyiqoqe kancane indaba umongameli esafunda uKristu uJesu lana wayesemncane wesaqhubeka eseyingane la ngokwasenyameni
wengakabi umuntu omdala weneminyaka eyi12 Yeah. weneminyaka ewu12 Yes. ngokukhuluma okujwayelekile abazali bakhe ngokuphila kusona nje wazalwa njengengane zonke abazali bakhe babekholwa ngakho ngeinsuku zokukhonza babeye enkonzweni wakhula ukuthetha uJesu ehamba kanjalo bemgonda abazali bakhe noma singane esikwazi ukuzihambela wathi no12 years ngokuqhubeka kanjalo kwabazali bakhe biya naye enkonzweni wahamba ngempela nalana ezoqala ukuziveza ukuzazi kwakhe kanye nomsebenzi wakhe wathi no12 years kwakhonzwa kahle enkonzweni kwafika isikhathi lapho khona isiphela khona inkonzo kodwa kiyo emakhaya funda mongameli kwathi qala khona kuverse 46 kwathi emva kwezinsuku ezintathu bamfumana ethempelini ehlezi phakathi kwabafundisi ebezwa ebabuza Nkosi yezulu ngakho ngenkathi kwenzeka lokho kwani bakuphela inkonzo bahamba abazali bakhe bahamba lemshungwini abahamba kona sokuyiwa emakhaya bayinika ukuthi nokhetha uJesu khona emshungwini kanye nabazwana bonke kanye nezingane ezinye zazikhona njengoba kukhetha uJesu nayingane zazikhona nezingane Nkosi yezulu ngoba behamba lana beyumndeni wendlu kaDavida egama lenkosi ukhetha uJesu kwathi sebehamba ibanga elide bathola ukuthi ukhetha uJesu akekho usalile emuva base bephinde emuva okuya komfunda Nkosi yezulu ukuya kombheka kwamanje abasamtholi lana kubantu bonke abamba naye ingathi lenkosi kwathi emva kwensuku ezintathu cabanga uzobona basibambe ibangeni kanani bamfumana laphana ukuthi kanti bamfithi usale lapha ethempelini usena abapriest abakhulu nabefundisi abakhulu uyabezwa ukubalalela uyababuza bambuza uyabaphendula na uyababuza futhi Nkosi yezulu bonke bemanga ukuthi lengane hlobo nengane le yebo verse 47 bonke ababemuzwa bamangala ngokuqonda nangokuphendula kwakhe uyezwa babexakeke ukuthi hlobo nengane le ayinganeka aqonda kanjena izwi lenkosi iqonda neziprofeto nomlando wonke lengane na 12 years isibuza into ejulile futhi masiyibuza iyasiphendula uyabona lapho weziveza uKristu uJesu ukuthi uyazazi ukuthi ubani futhi yini umsebenzi wakhe Nkosi yezulu amen ingakho masiqhubeka kuzofela lapho kucata khona masifunda laphana ku verse 48 no 49 Nkosi yezulu amen bathi bembona bamangala unina wathi kuye mntanami usenzeleni okunje na bheka uyihlo nami bese kufuna kodwa mntanami kusenzelani into ebhlungu kanjena sesihamba sikhathazekile mina nobaba wakho siyakufuna sikufuna silusize baqoba sebekhathazekile wakunabo sebebona ukuthi kusho lengane yabo isilahlekile kodwa mntanami usenzeleni base befika nje bembuza izo verse 49 lapho kuvela khona qomo ukuthi wayezazi futhi nomsebenzi wakhe azonze emhlabeni wayezazi kusukela uJesu emncane wenga akathanga mezozalo Maria kwase kuyasusa uNkulunkulu kuye kodwa ngenxa yokuyithoba kuze azoba selevelini yabantu ingakho wazalwa njengane zonke wakhula njengane zonke awuso verse 49 ukuthi ubaphendula uthini abazali bakhe Jesus Christ wathi kubo kukanjani beningifunelani na beningazi yini ukuthi kumelwe ukuba ngibe kokukababa na uyawuza umbuzo wakhe yebo kukanjani ningifuna beningifunelani na yebo beningazi yini ukumele ukuba ngibe kokababa na Jesus lana ngokwasenyameni ufuna uma wakhe nobaba wakhe Jesus uMaria noJoseph yebo abazali bakhe amen kodwa amuzo uthini ngoba uyazathi ubaba wakhe wangempela
ubaba uJehova Yes. uthi indaba beningifuna Yebo. beningazi yini anisangazi yini uthi mina kufanele ngibe kokababa Amen. okukhomba ukuthi ngempela uKristu Jesu ukhula uzalwa nje ukhula nje uyazazi futhi uyawazi umsebenzi wakhe azowenza emhlabeni Yebo. kanjani ngifuna beningazi yini ukuthi kumele ngibe kokababa Amen. uverse 50 uthi uverse wani mekhuluma lokho bangaqonda lokho Nkosi yezulu Amen. qhubeka Abaliqondanga lelozwi Abelikhuluma kubo. abelikhuluma kubo. ukuthi ithini lengane Yebo. ithi bekufanele kubeka kwayise Hey. imina nje nangu nje ubaba wayo mina Yebo. ngoyise nonina ngoba ngihamba noyise walengane nje manje ithi lengane ngiyindaba beningifuna Hey. beningazi yini ukuthi kufanele ngibe kokababa Nkosi yezulu Amen. funda iverse yokugcina Wehla nabo wafika eNazaretha wabathobela kepha unina wawagcina onke lawo mazwi enhlizweni yakhe. wehla nabo wafika eNazaretha Yebo. wabathobela abazali bakhe khona ezazi Eyinkosi. khona ewazi umsebenzi wakhe khona ezazi uNkulunkulu Yebo. kodwa wayebathobela abazali bakhe laba abamise phambi kwakhe ngwasemhlabeni ukuthi bawumama nobaba Yebo. Nkosi yezulu ingakho noma kuthiwa umgcotsho ongakanani ukuliphi izinto Nkosi uJesu. kodwa umgcotshwa lobe onikwe igunya ubaba uJehova Yebo. ukuthi abe phambi kwakho kuyaphoqa umthobele umholi webandla Yes. Nkosi yezulu Amen. umthobele noma athi ukhuluma noNkulunkulu uqobo ukhuluma ubaba uJehova uqobo Yes, ingakho uKristu Jesu wayengahlukene nobaba wakhe ubaba uJehova kodwa wayebathobela abazali bakhe Yebo. ingakho lizethi lapha kwabaseFilipi kusahluko 2 uverse 8 awungifundele noma athiwa umgcotshwa ubona noNkulunkulu uqobo ukuthi umgcotshwa okulephi izinga kudinga ukuthi ungarojwa isitha usathane uyathanda kokulu ukuzopha abagcotshwa abenza ukuthi hayi mina sengimkhulu ngimkhulu kunosibani mina nginogcobo olungaphezulu kukasibani lona ongiphethe Nkosi yezulu Amen. cabanga ke uJosefa benoMaria unina kaJesu Yeah. ukuthi nje wabona baba abantu abadale uKristu Jesu uqobo Yeah. ababunjwe uKristu Jesu Nkosi yezulu Amen. abekho na ukuthi mhlambe bakwi level mhlambe eyingxenye kaKristu Jesu Jesus. kodwa yize uNkulunkulu kodwa thize lenkosi wayebathobela Yes. abazali bakhe Amen. ngakho ukuthoba awuthobi ngoba naku ukuthi hayi mhlambe ngithobela ngoba naku ungaphezulu kwami ngesiphiwo noma singabizwa ngesingisi kuthiwa igift noma athi umgcotsho okuphethe omiswe uNkulunkulu phambi kwakho ozodla indima yoba umzali yoba ubaba webandla kusezwini lenkosi ukuthi kudinga umthobele Amen. mongasamthobeli usulilahlile izwi lenkosi kwanoKristu Jesu wahamba kuleyo ndlela Amen. Nkosi yezulu wasaphambana phela noKristu Jesu uphambene nezwi lenkosi ngoba uKristu Jesu uqobo lakhe uyizwi Amen. ngalithi lenkosi ulizwi wayekhona kuNkulunkulu Yes. wayekhona enguNkulunkulu Nkosi yezulu Amen. abaseFilipi sahluko 2 uverse 8 Wathi efunyenwe enjengomuntu ngesimilo wazithobisa elalela kwaze kwaba sekufeni yebo ekufeni kwesiphambano. Nkosi yezulu wa noma efunyene ewumuntu Yebo. kodwa wayethoba Yebo. uyezi yalifakazela lezwe sisuka kulo ukuthi abazali bakhe noma sebatshelile wabatshelizwe abangaliqondi ukuthi beningazi kufanele ngibe kokababa kodwa kaye kanga ubathobela Yes. okhoduma bemthuma njengengane zonke ezithunwe emakhaya Yes. noma bethi enza lokho njengengane zonke ezithunwe emakhaya Yep. bambalana shanelana washanazi izitsha weqhubeka ethoba Yebo. ethobela abazali bakhe Jesus. bemkhuza ngoba ngikhona nje wami ayedla indima yonke okubathobela ehlisiwe ngezinga lobuntu Yeah. ingakho kwendawo lezi imbulizi lenkosi ukuthi ubaba kaJesu uJosefa wayeyombazi
Yes. Nkosi yezulu Amen. wayengagoloza uKristu Jesu methu ubaba wakhe uJosepha athi mfana wambamba la mina njengoba ngibe ngenza lokhu ngibe ngikala namaplangwe wena mhlambe bungishada laba ngosandphepha ngakho wayethoba ngakho ukuthoba kusezweni lenkosi waswagejana nokuthoba Nkosi yezulu leli bantu uKristu Jesu azolilanda Yebo. ngeke umzuzu uKristu Nkosi yezulu leli bantu uKristu Jesu azolilanda ngokukhala kwecengo uyosala ngoba Nkosi yezulu udinga lishaya usuku lokhala kwecengo nombani ephelele uNkulunkulu engamkhonzi uwafu engamkhonzi u98% engagcinizwe lenkosi uwafu nom98% kodwa ubaba uJehova udinga izwi lakhe libe 100%. Amen. Nkosi yezulu ngakho lesisikhathi namhlanje yena kulezi insuku uKristu Jesu sezobuya sokusele kuphela umzozwana esingawazi nini nehora ukuthi yini nosuku ukuthi yini isikhathi sokuthi sibe silungisisisa obuzithintitha obuzibheka ukuthi yilaphi la ngakakalungisi khona ikuphi ongangenza mhla uKristu Jesu uthi uyabuya manje bese ngiyasala. Amen. Nkosi yezulu mhlawumbe uthothi ukwenze konke Nkosi yezulu kodwa beqonda usosaswa into eyodwa Nkosi yezulu ingakho uKristu Jesu ngenanga wakho kwinsizwa eyayisicebi yafika uKristu Jesu yathi imithetho yonke mina eyishumi sengiyigcine yonke Yebo. Nkosi yezulu kodwa uKristu Jesu wathini akathanga kusento eziningi noma kusezimbi wathi kusela ugodwa Yebo. okuzokwenza le bese uyasanda usuyigcinile imithetho yonke kodwa kunye okusele ukuthi ubese uyahamba ke manje lokho nako udayise bese kukona bese wabela abampofu noma ongakufezi lo ukwabela abampofu inkonzo yokunikela lenkonzo lesithothi ukhonele wayeyenza othi ukhona emofunda kukhoneliyo ufunda ngokhoneliyo kwizenzo kusahluko 10 limbula izenkosi uthi wayekholwa yebo emesaba uNkulunkulu Jesus ekhuleka kuNkulunkulu yebo enikela kuNkulunkulu yebo Nkosi yezulu legaba ezu4 okhonto wayenazo legaba zonkholeliyo nenkonzo yokwabela abampofu yebo Nkosi yezulu Amen. abela abampofu izipho ukholeliyo yiko lokho okwakuzonza leyansizwa leyana noma sigcine lonke emiyalo kodwa ngaloko godo kusele Nkosi yezulu ngakho ingangiqinisa ngigcizelela namanje ukuthi nongabe kuthiwa usuzibona usugcine konke kodwa kubalekile ukuphinda futhi uzithindithisise ukuthi akukho lokusasele okusadinga ngikulungise ongangenza makuthiwa liyakhala icilo ngamanje nokuthiwa liyakhala ebusuku banamhlanje nokuthiwa liyakhala kusasa bese ngiyasala mhlambe ngisale sengathi ngifakazile yebo ufakazi kubusezweni ethe lenkosi ngamthu Sathane ephonsa phansi encwadini yesambulo kusahluko 12 kwathiwa nathi esemhlabeni sizomnqoba uSathane ngegazi kaJesu nangofakazi yebo impela sesisindiswe ngegazi kaJesu sesizofakaza bese siphinda sikugcwalise kumnqoba uSathane kodwa nansi inkinga kudinga ukuthi izwi lenkosi kungabikhona nogodo osalile kuwo uniphelelise izenkosi amen Nkosi yezulu ingangithi ngiqinisa ukuthi isikhathi esisokulungisa futhi ngizothi sokulungisisisa ingakho mhla ngisho nje ukuthi mina ngifisa ukumkhonza uKristu Jesu ongathi uyaqala ukukhonza emhlabeni ngifisa ukufakaza ngaye ongathi uyaqala ukufakazwa ngaye emhlabeni ngifisa ukumsebenzela ongathi uyaqala ukusetshenzela ingangenze mina kwasikhathi sonke babshaba ngengitholwa ngaso ngishabalaleli bebuza nababukeli noma befona ngihlala ngikugcedela ukuthi mina nginaso isikhathi engitholwa ngaso nengingatholwa ngaso ngitholwa zonke ikhathi ukuthi semini isebusuku mina ngingokristu Jesu mina ngingumntwana kaNkulunkulu egama lenkristu Jesu ngiyafisa bese siqhubeka sizobheka lana ukuthi uKristu Jesu ke esekhulile Nkosi yezulu esakuveze konke lokho kwavena ukuthi uyazazi nakubazali bakhe nokubathobela konke uma seqala ke ukuhlelela ibandla wahlelela kanjani egama lenkosi Kristu Jesu ngoba siyakhumbula ukuthi abazali bakhe bamgonile njengezingane zonke baze bakusukela emncane waya kobusiswa esontweni njengezingane zonke isaphethe uma wayo iyakobusiswa
ebandleni ukuthi iphethe omawayo okumawayo nombabwayo noma ukhulwayo noma umkhulwayo kodwa isaphethwe njengengane iyakobusiswa umholi webandla noKristu Jesu ayikho indima ayijomba yize uNkulunkulu Nkosi yezulu asibhekeke seqhubeka ekhula edlula ko12 years ukuthi ngathi eya ngokuya ehlelela ibandla ke sibuye lapha kuMateyu kusahluko 3 uverse 13 kuya ku17 Nkosi yezulu incwadi kaMateyu sibuyela kuyona phela bese ke sayifunda lapha kosahluko 2 manje siya kusahluko 3 kwasi sahluko 2 incwadi kaMateyu nje eyokuqala kwelisha iBhayibheli ngicela sifunde uverse 13 khona uJesu evela eGalile wafika kuJohane eJordani ukuba azobhabhadiswa nguye. Ngiyathanda lana mongameli wami ungifundele lesihloko esingasenhla ka13. Amen. Ukubhabhadiswa uKristu Jesu lana ufika uKristu Jesu lana kwenzekani Nkosi yezulu. Amen. Ukubhabhadiswa kukaJesu lana sizwe ukuthi ubusisiwe ngokokubusiswa kwasesontweni esagonwa abazali bakhe ukuthathwa kwengane nje ibekwe izandla ethi iyabusiswa konke lokho kwenziwe kuKristu Jesu emncane so kufika khona lapho khona osezweni ngoba phela awusasufunda uqede mongameli ufunda u13 khona uJesu evela eGalile wafika kuJohane eJordani ukuba azobhabhadiswa nguye. Khona uJesu evela eGalile uyezwa ukuthi uJesu akasahambi la ukuthi akasaphethe oma wakhe nobaba wakhe usezihambela yena ngoba usengena kule position yokuyithathela lesinqumo kukhona ke kungidabisa namhlanje yena kukhona abantu abaningi othola bamthanda uNkulunkulu ngokwabo balithanda izulu kodwa uzomuntu mathi ukhuluma ngevangeli kaKristu Jesu athi umuntu hayi mina ngisenkonzweni lapho kwa esasihamba khona nabazali bami noma sasihamba nogogo nomkhulu uthi mathi ukhuluma ngombhabhadiso athi umuntu mina ngabusiswa ngemncane noma athi umuntu ngabhabhadiswa ngemncane ngiyathanda ukusho anginamahlono ukusho ukufelo bathi ingane ayibhabhadiswa amen kodwa ingane iyabusiswa kodwa ingane ibhabhadiswa mayisindala isingene esigama sothi isikhulile isiyayithathela isinqumo ngokwayo ingakho sebhotsi ingane seyidlulile ko12 years seziko 13-14 years kuyaphezulu ingane ibhabhadiswa isindala ingasayi ngokama wayo nangokababa wayo uyithathela isinqumo kodwa ngenxa yokungazi mathi lenkosi abantu babhujiswa kusola ulwazi kulabantu sothi badala abane abanomzana abane omama ogogo omkhulu athi umuntu mina ngabhabhadiswa ngiyingane ngiyathanda ukuhlukanisa lokho ingane ayibhabhadiswa iyabusiswa yebo Nkosi yezulu amen ingakho lapha kunencwadi ke sayifunda esike sadlula kuyo kwabaseFilipi kusahluko 2 uverse 5 ithi mawubekini lo mqondo okhona kuKristu Jesu awuyivule sazobuyela la mongameli Filipi kusahluko 2 sizobuya size khona la ku3 sike sayivula sayifunda kodwa ngizwa nje iyambuleka sisayixoxa le ndaba amen Nkosi yezulu Filipi 2 verse 5 mawubekini lo mqondo owawukhona na kuKristu uJesu Nkosi yezulu mawubekini abantu abazomhlangabeza uKristu Jesu ngokukhala kwecilongo abantu abazomzuza uKristu amen abantu abangezosala abanomqondo kaKristu Jesu amen abahamba einyathelweni zikaKristu Jesu abazikhandlayo abakhathalela athi mina ngifuna ukwenzisa kaKristu Jesu ingakho nje lenkosi kwendawo mhlawumbe sobe silivule lethi kwabaseKorinte bese ngithi besibili kusahluko 5 verse 20 lithi singamanxusa kaKristu uKristu unxusa ngathi njengoba singamanxusa kaKristu siveza ubuKristu
Amen. Jesus. siveza ukukhona kwaKristu emhlabeni. Yes. Abantu uKristu uJesu abamboni ngamehlo Hey, kodwa Nkosi. babona thina. Yeah. Ngakho kudinga abantu babone kuthina ukuhamba kaKristu. Yebo. Babone kuthina ukwenza kaKristu. Amen. Nenathi zonke singajombeli utho. Amen. Noma ngabe usebandleni ke lapho wawukhohliseke khona ukuthi njoba njena noma ucabanga uzikhohlisa ukuthi hayi mina ngabhabhadiswa ngemncane. Nkosi yezulu Yebo. ukubhalisa ukuthi wawusathatha umzali wakho usange ngenqubo ngomzali wakho kwangakabi ukubhabhadiswa lokho Yes. kwakubusiswa. Yes. Nkosi yezulu Amen. asibuyele khona ngalena kuMateyu sahluko 3 uverse 14. Nkosi yezulu Amen. Kepha uJohani wamalela wathi yimi engiswele ukubhabhadiswa nguwe. Wena uza kimi na? uyezwa lana uKristu uJesu ufika kuJohani. Yebo. uJohani uyashumela ehlane Nkosi yezulu. Hey. Laphana la eshumela khona ehlane laseJudiya. Amen. Uyafika uKristu uJesu naye uzobhabhadiswa kasezile kobusiswa Yes. uzobhabhadiswa. Yebo. uJohani mefika noJesu kade ebabhabhadisa abantu usebhabhadise inqwaba noma izinkumbi zabantu. Yebo. Nkosi yezulu. Amen. Izinkulungwane zabantu noma izigidi zabantu asebhabhadisile. Kodwa makufika uKristu uJesu ukhuluma isimanga uJohani. Yebo. Uthi yimina engifanele ukubhabhadiswa uwena. Wena uza kimi na? Nkosi yezulu. Amen. Yimina engifanele ukubhabhadiswa nguwe. Kepha uJohani wamalela uzama ukumnqabela. Yimi engiswela ukubhabhadiswa nguwe. Wena uza kimi na? Noma bebabhabhadisa abanye. Yebo. Kodwa siyabona manje na lo sefike uzobhabhadiswa uyena. Ungaphezulu kwakhe. Yebo. Nkosi yezulu. Uyena odinga ukuthi kube yena obhabhadisa yena. Nkosi yezulu. Amen. Khona lento ngena ngamhlamba soyichaza. Mhla uNkulunkulu eveza kahle ithuba ukuthi siyichaze ukuthi yindaba uKristu uJesu uJohani wathi befika nje wavela ukuthi uJohani yimina engidinga ukubhabhadiswa wena. Uyabona kuyavethu noJohani wayemazi uKristu uJesu Yebo impela. ukuthi uzombona mase kufika yena. Yes. Nkosi yezulu. Amen. Umazi engakaboni singaka kulo laphawo lokubhawuswa kaKristu bese kwehluma ingcwele. Yebo. Kodwa uyamazi Yes. phela uKristu uJesu siyakhumbula ukuthi ezozalwa uMaria noma kaJosepha babe izihlobo. Yes. uMaria noElizabeth. Amen. Nkosi yezulu. Amen. Wathi uMaria metshelwa ngapha ukuthi uzokhulelwa exa uMaria uzonza kanjani mina lokhu ngingayazi indoda nami ngiyintombi Jesus. nami kwase kwaqhubeka ngelosumtshela ithi bheka nesihlobo sakho uElizabeth ukhulelwe sezisithuphe inyanga Yes. ekhulelwe ngakho uKristu uJesu benoJosepha badlwana ngo6 months kuphela. Yebo. Nkosi yezulu. Impela. Amen. Ngokwasenyameni futhi bayizihlobo. Yebo. Nkosi yezulu. Amen. Abasibuka ngokwegazi. Yindaba bezihlobo kwabantu laba abakholwayo bendlu kaDavida. Yebo. Nkosi yezulu. Amen. Nako sokubheka ngingasofika kukho ukuthi kanti Nkosi yezulu. Sakhumbula ukuthi uJesu ufika nje zalo Maria wayekade ekhona before. Amen. Nkosi yezulu. So fika ukuthi sikhumbuleke ukuthi yindaba uJohana amazi. Jesus. Nkosi yezulu. Amen. Kodwa ke ngithanda ukuthi sethi ukugodlwa namhlanje. Nkosi yezulu. Ngoba kuthe uba kungena kwenye ingxenye. Uthi uJohane wena uza kimi na? Yimina engidinga ukubhazwa wena. Nkosi yezulu. Jesus. Verse 15. uJesu waphendula wathi kuye, "Vuma kalokhu ngokuba kusifanele ukugcwalisa kanjalo ukulunga. Konke khona wayesemvumela." Vuma Johane. Nkosi yezulu. Amen. Kwakusifanele thina sobabili. Yebo. Phambi kwabantu ukugcwalisa konke ukulunga. Ukulunga. Yes. Jesus Lord. Nkosi yezulu. Amen. Vuma Johane manje, vuma kalokhu. Kwakusifanele Yebo. ukuthi ukulunga konke sigcwalise kanjalo. Jesus. Wayesemvumela.
wayesambhabhadisa Amen. Nkosi yezulu kodwa labo babili abatho baqondana bayazana Amen. Nkosi yezulu Amen. uJesu uyazazi noJohane uyazazi Yebo. Nkosi yezulu mfundo verse 16 uJesu esebhabhadisiwe wakhuphuka masinyane emanzini. Bheka izulu lavuleka. Wabona umoya kaNkuluNkulu ehla njengejuba uza phezukwakhe. Nkosi yezulu uJesu esebhabhadisiwe wakhuphuka masinyane emanzini. Bheka izulu lavuleka. Wabona umoya kaNkuluNkulu ehla njengejuba eza phezukwakhe. Okhomba ukuthi ngenkathi uJohane eculisa uJesu emanzini Yebo. emcwesa ngokumbhabhadisa Yes. umcwesa emanzini wabukhuphuka nje emanzini ngoba phela umuntu uyaculisa emanzini amaningi Yes. asithele wathi wabukhuphuka nje mevela wahlala nomoya engcwele Jesus. eza phezukwakhe Yebo. wahlala phezu kwekhanda kaJesu Oh. umoya engcwele Amen. Nkosi yezulu Amen. nalana Nkosi yezulu ukube uJohane wayebhabhadisa ngandle yothi umuntu amculisa animevela amphinze phakathi futhi uma engcolo uhlala phezulu kwamanzi Nkosi yezulu Yeah. uyabona ukuthi ukubhabhadisa okuqondile Yeah. kukaKristu uJesu ukuthi umuntu acule kanye emanzini Yeah. Nkosi yezulu Yeah. acule kanye mephuma sokuphelile ngalokho Yes. kodwa ngoba lethile lenkosi abantu bayabhubha ngenqokusolulwazi abanye baculisa kasikhombisa abanye baculisa kathathu acwila umuntu ngegama likayise aphinde futhi athi mevela ngele ndodana alimevela kuthiwe ngeli kamoya azacule kathathu Nkosi yezulu ngabe baveza la Nkosi yezulu Yes. bathi baveza ukubhabhisa kulamagama ngakho ngenanga makuyaqhubeka ngoba kumanje makuhle enkosini sizoqhubeka sifike khona impela lapha ibandla kaJesu liba kule position Yebo. kuleli zinga nje ukuthetha uJesu kumanje ezolanda ibandla lakhe Yeah. lana sisakhuluma lana lapho ukuthetha uJesu esalihlelela khona ibandla Nkosi yezulu Amen. ngiyafisa siye lapha incwadi kaJohane wokuqala ngokaJohane wokuqala uvesi 32 kuya 34 ngokaJohane sizwile ngalo uJesu esebhabhadisiwe esekhuphuka kwehla umenzo njengejuba Nkosi yezulu Yes. wahlala phezulu kwakhe mase siyangalena encwadini ngalena nje ngekathi uJesu wabukhupha emanzini umengcele wehla wahlala phezulu kwakhe at the same time kuleso sikhathi kulomzuzu kwavela izwi ezulwini lithi lo uyindodana yami Yes. ethandekayo engithokozile ngayo Yeah. Nkosi yezulu liyagcwalisa izwi uthi lona indodana kaBaba uJehova Nkosi yezulu Jesus. ngale siyakhumbula ukuthi sike safuna incwadi yezaka uthi uJesu ngangiyintokozo kuBaba Jesus. usuku lonke Yes. ngijabula phambi kwakhe Jesus. nalana uyalizwa uthi lithi lenkosi likaBaba Jehova lo indodana yami Jesus. ethandekayo Yeah. engithokozile ngayo Yes. Jesus. Nkosi yezulu Jesus. Amen. ngokaJohane kusahluko 1 uverse 32 Yeah. Okay. Verse 32. verse 32 ngoJohane sahluko 1 John 1 verse 32 uJohane wafakaza wathi ngibonile umoya ehla ezulwini njengejuba wahlala phezukwakhe. uJohn sokufela lapha kuno siyafakaza la ukuthi njwa ngithi lona ngimbonile Yebo. ukuthi uyena lona bengishumela la ngithi ukhono zemva kwami njengoba ngishumela mina ehlala laseJudiya Yebo. ngithi kodwa khona zemva kwami Inkosi uJesu. omthilo izicalo zakhe ngingakuyiqaqa Yebo. eqontwana uthi lo zemva kwami mina nginika ukushumela kuzisigaba Jesus. kodwa kuphela lo zemva kwami mkhulu kunami Yebo. ngeke ngikwazi ukuyiqaqa indaba zakhe zonke ngeke ngikwazi ukuyichaza indaba zakhe zonke Amen. kodwa futhi phezulu kokumbona kuyophela futhi kugcwaliseke ngesigxiviso sikamoya engcwele Yes. Inkosi oyokwehla njengejuba phezulu kwakhe Njengejuba. ingakho uJohn siyafakaza Jesus. uJohane wafakaza wathi ngibonile Yebo. umoya ehla ezulwini njengejuba wahlala phezulu kwakhe
ngwakusho lana wesefakaza ukuze abantu bangasali benombuzo uma uthi wena Johani umbone ngani yebo Johani uzome ekhuluma emethi Johani uthe mefika ngamnqabela ngwamla ngibengivele ngimazi yebo Nkosi kodwa kuze kube selevelini yabantu sokufanele abatshele ngento ephathika abazoyibona ubone ngani uJohani uthi ngibonile uma ingcwele ehla nje kethu wehlala phezulu kwakhe amen qhubeka 33 Nami bengingamazi kodwa owangethuma ukubhabhadisa ngamanzi wathi kimi lowo oyakubona umoya ehla ahlale phezulu kwakhe nguyena ubhabhadisa ngomoya ongcwele loyo yombona nami bengingamazi kodwa owangithuma ubaba uJehova wathi loyo yombona oyobona umoya engcwele ehlala phezulu kwakhe nguyena obhabhathisa ngomoya ongcwele amen Nkosi yezulu yebo ukuthi babe bhabhathiswa yebo kodwa babe ngabhabhathisa ukuthi bamukele nomoya engcwele Nkosi yezulu kodwa umuntu lozo ozofika emva kaJohani onguKristu Jesu uyena ozobhabhatisa ngomoya ongcwele Nkosi yezulu futhi yokugcina bese siyama nangenxa yesikhathi u34 34 mina ngibonile ngafakaza ukuthi lo uyindodana kaNkuluNkulu mina ngibonile Jesus ngizibone zonke izimpawu ngakho ngisena mahlongo kusho uJohani lana ngiyakho ngafakaza njengoba ngifakazile ukuthi lona uyindodana kaNkuluNkulu ngakho uyindoda akasho ukuthi lona uyindodana kaJosefa lona uyindodana kaMaria kanti uJesu kwabatshena 12 years watshela bona abazali bakhe uMaria noJosefa qobo wathi beningazi yini uthi kumele ngibe kokababa Nkosi yezulu kanti izwi futhi lamtshela uMaria sazokhulelwa kwathiwa uyokhulelwa uzala indodana uyiqambe igama lothi uJesu ngoba uyena oyosindisa abantu bakhe ezonweni zabo kwabantu abakaKristu owabadala kodwa izono ezabantu bayinamathisele uSathane Nkosi yezulu amen ngakho siyambonga ophila ngingakho komanje yena ngenxa yesikhathi sizoma lana namhlanje yena ngenxa yesikhathi kodwa inhloso ukuthi kufike lapho khona abantu beliqonda kahle ibandla kaKristu Jesu ngemvelaphi yalo ukuthi lavelaphi la setshenziswa kanganani akubanga into ngathini eyenzeka nje kodwa uKristu Jesu ngokwasezingeni ukuthi kube sezingeni nabantu abaphila emhlabeni wayekhombisa into ukuyisebenzela kuhle komuntu methi lento ngayisebenzela kanzima Nkosi yezulu wena manje avela kwenze ngesikhathi esisodwa kodwa wafela lento lena ibe nezigaba zonke ukuze nathi sifithe kuyo uma siyilungiselela ukuze sibe selevelini yakhe sigcwala impela uthi inyathelo kaKristu Jesu sinyathele izona zonke yebo Nkosi yezulu ukuthi mawubekile umqondo okhona kuKristu Jesu makuhle enkosini ngokulandelayo siyoqhubekela phambili inkosi enibusisa amen yo siyabonga kakhulu zamnandi indaba lapha sidla nje izwi Nkosi yezulu shilo ngathi sothi siqeda lana kanjani yobusizakela nawe uyezwa nje kudliwa izwi indaba ezimnandi ngithanda uma ngabe uthi nje ngiyagcwalisa uma ngabe uthi uJesu kwafika isikhathi lapho eseyithathela khona idecision Jesus engasahambiswa abazali engasagoniwe yebo engasagoniwe ngoba laphana ngamhle sefika kuJohn uMbhabhadisi yebo akuvethi uhamba noma wakhe yes. Weseyela yedwa ngokwakhe eseyizwele yena uthi uJohn Baptist uyashuma lapha ehlane uyabhabhadisa ehlane wathatha inqumo wayihambela uJesu uya kokababa uJehova kanene kathi futhi kuswela ena 12 years wasala ukuthi axoxa nabapriest abakhulu engekho unina noyise okusobana lapha nenkathi siya kubhabhadisa uJohn uMbhabhadisi weseyihambela yedwa engasanje so ubaba noma ngakho leli ketanga longamnalwazi elibamba abantu abaningi kunamabandla amaningi uma ngithi akubhabhadiswa kuthiwa abantu bayabusiswa bebancane ukuthi iwona mbhabhadiso ayibhabhadiswa ingane iyabusiswa masindasi ijatha isinqumo bese inikela kuba kuKristu Jesu bese iyabhabhadiswa yes
Amen. Jesus. Hayi ngiyithanda kakhulu impela uyiletha kahle kakhulu. Jesus. Phinde futhi ngithi khona nabanyeke Nkosi Yesu. athi umuntu mina ngazalelwa kuleli abandla. Nkosi Yesu. Ngakhulela khona ngeke ngize ngishiye isonto lasekhaya leli. Nkosi Yesu. Ngizothi mina ke kufika isikhathi la uyoyithathela khona Nkosi Yesu. Kunjalo. uphume esontweni Nkosi Yesu. ukuthi isonto lasekhaya uthatha i-decision la uthi khona manje sengifuna ukubuyisana noNkulunkulu Nkosi Yesu. wamukela uJesu ungalokhu uthi hayi isonto lasekhaya noma ubone ukuthi kodwa ngathi khona okungahambi kahle sewuthi hayi ngoba isonto lasekhaya cha thathela nje i-decision ubuye uze kuJesu Kristu lapho uyobuthola ukuphila ke okuyikona phakathi yilokho nje engakusho siyabonga kakhulu impela yebo amazwi nje okugcina sesivala Amen. Siyabonga Mangcwele endaweni zonke Nkosi Yesu. ukuzwa lezi imfundiso ezinje siyabonga kakhulu uNkulunkulu yebo ukuthi nathi sikwazi ukusivuke futhi sizozwe indaba ezinhle Nkosi Mangcwele Yesu. ezisikhomba embusweni kaNkulunkulu sonke isikhathi so siyabonga kakhulu nje Bangcwele nami ngifunde kakhulu la ikakhulukazi kule phathi okuzithoba nangokudlule kwakhulunywa kakhulu ngayo Amen. ubaba wayichaza ukuthi hayi nale ndaba zokuhlala phambili nale ndaba ukuthi mhlambe mawuzofika mhlambe endaweni mhlambe abantu bayolungisa abazalwane belungise mhlambe kube ngathi kuza umuntu ohlukile Nkosi Yesu. noma mhlambe umuntu ongcono nabanye abantu kodwa iyasithobisa kakhulu indaba kaKristu ukuthi noma aye uNkulunkulu ephiwa ubukhosi kukhona yonke into kuyena wonke amabhathini kodwa akashonga ukuthi ukulingana noNkulunkulu kuyinto okuphanga kodwa wathoba wehla wathoba kwazi wafika esiphambanweni Nkosi Yesu. wazi wathoba wazi wafika ekufeni yebo ekufeni kwesiphambano so Bangcwele nje iyona into evuka kumina ukuthi noma kuthiwa ugcotshwa ngana noma kuthiwa umfundisi noma kuthiwa umpostoli noma ngabizwa ngeyiphi lentoza nje Nkosi Yesu. igama kodwa fanele siqaphele kakhulu izimpawu zikaKristu Bangcwele ukuthi siyazifitha yini ngoba na umpostoli Paul uyasho ukuthi izimpawu zikaKristu eziphelelisiwe kumina so siyabiza Bangcwele ukuthi sehle noma kuthiwa unikezwe siphi isiphiwo ngabe khona abantu othi mhlawumbe ungcono kunawo ngoba kuye ibe khona into babandleni ukuthi shumayela ungcono unodlala ikeyboard nodlala ikeyboard ungcono unohlabelela so zonke lezo zinto Bangcwele siyaqhubeka siyafunda nami ngiyafunda Bangcwele ukuthi ukuthobeka sisazoqhubeka futhi ngeve kuthiwa lento siyayisho nje kuphela ngezwi kodwa iphoqa ukuthi siyenzeni Bangcwele kuba impilo yethu singafike sisho izinto la komali entuza kulama platform nje siqambela abantu sibakhohlise kodwa mase usosibona sisemakhaya noma kwenye ibotha labantu ngathi basho into eziwu2 lapha usho enye into kodwa mase semabandleni futhi usho enye into so thina Bangcwele noma singahlala nje noma ikuphi enkonzweni azikho izihlalo ezingcono noma yini nje siyazifanela nje nabantwana bakaNkulunkulu bonke abakhona ngaphakathi so ngiyabonga kakhulu ukuthola ithuba elihle kangaka siyabonga kakhulu nami kukhona Bangcwele uNkulunkulu ngiyabonga kakhulu ngisagqokile iskipa sale ekhaya ngiyathoba kakhulu kumphathi wethu uBangcwele iskipa nje esihle kusakhona nesinye futhi ngisicelile Bangcwele esinevu so siyabonga kakhulu umsebenzi kababa uNkulunkulu ewusebenza ngabantwana bakhe ubabushabangu siya ikipa nje Bangcwele siyabonga kakhulu futhi zibiza nje imali encane nje Bangcwele kahle kahle ukunikela Bangcwele sibone futhi i-platform sibone iqhubeka Bangcwele beze ukuzofakaza bezoshumela indaba ezinhle so siyabonga Bangcwele nangeminikelo yonke nje ekhona enisazoqhubeka nifake siyabonga kakhulu ama comments niya subscribe Bangcwele nenza konke ekufanele nikwenze nendlela nje enikhomenta ngayo siyabonga kakhulu ku YouTube ngiyabona ngiyawafunda nami lama comment ayangenza ukuthi nami ngiwafunda kufana nakwezinye indawo la YouTube nje Bangcwele ayasithokozisa asenze ukuthi nathi sifunde siyabonga nje kakhulu enikwenzayo nitshele nabanye siyabonga amen siyambonga kakhulu ophilayo esakhulumile nje ubaba uShabangu umgcojwa kaNkulunkulu nomongameli wami leduze kwami nami nje kuyavuka egameni lenkosi kethu uJesu ukuthi ucabanga kugcizeleka kakhulu ukuthi ukhethu uJesu
noma aye uNkulunkulu Jesus Lord. eyindodana kaNkulunkulu Yes. aye khona abazomhlaba engabe bikho kuyena owadala abazomhlaba nabantu bonke badalwa uye Jesus. ngakho eyikhundleni zonke noma kuma position onke emazingeni onke Jesus. amazinga akhona emabandleni noma athiwe ufundisi elobo mongameli elobo bishop uarchbishop ubudokotela noma athiwa uprofessor Jesus. cabanga angeke uzofike kodwa isizwe kaKristu Jesu kodwa wayethoba ngakho ungabanjwa yiposition ngathi usebandleni bese uhlulwa ukuyithoba ngathi bishop uarchbishop udokotela uprofessor kodwa zithobe uJesu noma ezathi uNkulunkulu kodwa wayithoba wathobela abazali bakhe wahlipha wakwenza konke noma sefika kuJohn uMbhapatisi wafika wayithoba uNkulunkulu wabanda uJohani ikhanda phansi emanzini wayithoba ngakho ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu yilokho kuphela uma sithi ibandla kaKristu Jesu lezi insuku ezokuyithindijisisa Jesus ngakho siyabonga kakhulu inkosi inibusise amen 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 siyabonga phela amen esangikhumbuza ngapha umongameli egameni ngoba phela siyasizana egameni leNkosi Jesu kungilana kukhona ngihlale ngikusho ukuthi angisoze ngayeka ukuthi nako bengikushiye ngaphandle ukushiya nezinamba lapho ngitholakala khona ukuthi ngitholakala laphi zikhona izinamba engitholala kuzo ukuze noma ngathiwa umlaleli unesizathu asizwayo ukuthi ufisa mhlawumbe ukubuza okuthile noma ukuthola ulwazi oluthile oluqhubekayo noma ngathiwa mhlawumbe njena khona lapho nombuzo khona angagcine ebanekethi yena ubabungwane ukutholakala laphi ngakho ke nazi inamba eyokuqala u072 151 3470 amen 072 151 3470 eyesibili ethi 061 254 2817 amen 061 254 2817 ngenqomo sake kaNkulunkulu okwaba umusa wakhe ongabanga ukuhlanipha kwami nokwazi kwami kwaba kuhle kuKristu Jesu ukuthi asebenze ukusibhalela lencwadi noma senza mina ukuthi kube mina engibhala lencwadi kodwa ngihla ngisho njalo ukuthi ayibhalwa ngamina yabhalwa uKristu Jesu uqobo ngakho lencwadi yatholakala ethi nje phuma ebumnyameni ibhale nje kanjalo ngaphandle ithi phuma ebumnyameni iphethe inhlelo eziningi ke zemvela kaSathane kusukela ehla ezemhlabeni ezezoqala wonke lo monakalo ukuthi abantu bangamboni uNkulunkulu bangene esihogweni inkosi enibusise amen siyabonga kakhulu apostoli ngempela ikhona incwadi ngiyakholwa ukuthi abasifunayo zisatholakala sikhona nje impela abayifuna zisatholakala kanti ayidini ukuthi nje umuntu azomonakalo kuphela ukuthi uSathane weza kanjani wafika wenza kanjani umonakalo kuze kufike lapho khona kumbula ukuthi ukuzeke phela uphunuke kulenhlekelele kaSathane uzuza uKristu Jesu ngakho kubalekile ukuthi nombani abe nako kuba kusukela nkathi ingakenziwa isasetshenzwa kwanami ngayibhala njengomuntu kusuka ngiyibhala ngepeni uNkulunkulu wahamba umuntu wesimanga kwakhuluma izwi lakhe ukuthi lencwadi idingeka nombani omntwana kaNkulunkulu abe naye emhlabeni emagumbeni noma nomhlaba ngiyakholwa ukuthi wayekusho ngenhloso ukuze sonke sisizakale angabukhona ozosala amen inkosi inibusise ziyatholakala ke nje futhi ngosihlala njalo ngikulwethu izihlale zitholakala ekungafika lapho kuthiwa khona ziphele khona inani layo ke iba u200 uma umuntu eyidinga lencwadi inkosi enibusise amen siyabonga bazalwane
ithenge nje mhlambe noma ungeke uyifunde manje kodwa Nkosi ithenge Yesu. uhlala unayo Jesus or uyithengele nje ukuthi uthengela futhi nesambodi kube igift yabona nje ngithi sinokusendelana nama Nkosi present Yesu. umthengele nje omunye nje kube igift for yena ngempela futhi nosizakala kakhulu Nkosi kule Yesu. ncwadi ngiyayazi nami Nkosi Yesu. wangipha umfundisi nginayo Nkosi Jesus, so Lord. nje siyabonga kakhulu Siyabonga. yebo asibonga kakhulu nanangezwi noma usungiphatha nje mongameli Jesus. ungiphatha ngeyikipa Jesus uthi ayibe khona Jesus Lord ngifake enkingeni Amen. kodwa ke kuzoza ngaba landeli bonke nje Yes. ababukela iqota to media Yeah. mabephakamisa izandla bethi lezi ikipa phakamisa. bekhona bayayifuna Jesus Lord yibo bobabili Amen. bayisusile le ndaba Nkosi bathi Yesu. siyacela nje impela Nkosi lezi Yesu. ikipa ayibekho Ayazi Ngiyasithokoza ngethawu kakhulu. phostoli lezi ikipa ngithi mina ngiyenza nje Jesus Lord bathi cha ayibekho Amen. ngizoza nganika Yeah. Amen. Siyabonga siyabonga kakhulu. Jesu Kristu inkosi ayinibusise inkosi Amen. iqhubeke nje lokho enisebenzisa kakhulu nje ngamandla siyabonga kakhulu futhi siphinde sibonge nje nasemakhaya inkosi inigcine inibusise nonke Nkosi Yesu. ngomusa wenkosi uJesu Kristu Jesus, Lord. asiphinde hlane kwivideo elandelayo amen Siyabonga ophilayo. Amen.